Bafowethu ninjani bafowethu, uNtuli lo ngibingelelayo bafowethu. Kade ngihambile, kade ngingekho, kade ngisathe ukuthi sishenxe la kuma-social media ngenxa yezathu ey'thile, iy'ngqinamba ey'phathelene nayo ama-social media bafowethu, ayiphathelene nempilo yami bafowethu. Ngicishe nje ngaliluza ama-page ami sengiwaphusha isikhathi eside bafowethu. Kodwa-ke ngikwazile ukuthi nami ngikwazi ukubahambela phambili laba bebezama ukungihambela phambili. Ngibe nenkinga nje almost 2 months bafowethu. Ngiyathemba ukuthi abaningi abasebejwayele ukungilandela babonile ukuthi indlela enginyamalale ngayo and nganyamalala ngangakwazi ukuthi ngichaze ukuthi kwenzakaleni bafowethu. Benginey'ngqinamba-ke bafowethu, ngizothi nje abantu abagade yabona lento yokuthi social media usuwenza imali, khona izinsha ey'phuma umkankaso akuzona futhi eza la eMzansi ey'ningi. Abanye ngeke ngisho ukuthi abekho la eMzansi kodwa akulona ithimba laseMzansi. Mina nje ngitholile ukuthi ithimba lase-USA, kahle kahle ithimba lase-Libya kodwa bahlala e-USA, bahlangene futhi nabase-India. So nje bafowethu nigade impela bafowethu. Mina kwahackwa, waze wahackwa ngisho i-email yami, even ngisho i-laptop yami ize ngenxa yokuthi ngangifake i-BitLocker, ngayilokha nge-BitLocker. Yangitshela impela, ngize ngabona ngayo ukuthi inkinga kahle kahle la ngilokhu ngitshela ukuthi ama-technical errors. Ngase ngibona nge-laptop isingitshela ukuthi impela aba-Microsoft bengitshela ukuthi hayi i-laptop ivaliwe. Manje i-laptop yami ihlala i-connected kwi-Wi-Fi njalo, so labantu ba-accessa kalula information yakho uma uhlala umuntu o-connected kwi-Wi-Fi yabo. So i-laptop yami ihlala endlini, ngisho ngiphuma mina isuke-connected kwi-Wi-Fi emadatheni. Akulula ukuthi bekuhekhe efonini because ifoni uhlezi uyibuka njalo, uyayibona into engajwayelekile mawusukuthi sukuyenzeka bafowethu. Kodwa-ke ngibuyile bafowethu, ngikwazile ukurecover no-Facebook wami, ngikwazile ukurecover no-TikTok. Ngibuyile nje bafowethu. No-Instagram ngabawuzamanga kakhulu ngoba bengufake phansi kwe-business suit. Facebook bawushaya kunjalo-ke, bawushaya nje kunjalo impela. Bengikwazi ukuthi ngingene ephejini lami but benginenkinga yokuthi kunama-features esengingakwazi ukuwasebenzisa. Ngagcina ngirecover-ile-ke bafowethu because izinto zami ngiyazazi. Into uma i-email orejista ngayo uFacebook wakho okanye uTikTok wakho okanye u-Instagram wakho okanye uTwitter wakho okanye uYouTube wakho, wenze sure ukuthi lezo zinto mfowethu uyayikhumbula futhi uyikhumbula njengoba zinjalo. Uphinde ufake ne-recovery email ngaphezulu ezokwazi ukuthi uma usungasayikhumbuli lezi, kube ukuthi ikhona i-email abazosenda kuyizinto ukuze ukwazi ukuthi uyi-recover lezi zinto. Ngibuyile-ke bafowethu, ngicabanga ukuthi ngizobuya ngokujwayelekile. Kodwa umsebenzi ngizoqala ekuseni kusasa uma ngicabanga, noma ngoLwesine ekuseni, ngoba akakalungi yonke into but ngisazama ukuthi ngisazama khona ukuthi kulunge yonke into but kuyathembisa njengamanje akusekho ukuhlehlela emuva bafowethu. Gebhula amagebhula fasa ndoda emnyama. Wona lapho bafowethu abalandeli bebhola bebonkana abangilandelayo, ngiyazi ukuthi ake naye umagebhula ongilandelayo lana. Baningi abafowethu abangilandelayo bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nikwazi ukubekezela bafowethu sonke lesikhathi. Abanye-ke ngingaye ngiba-update lapha ku-Facebook ngoba uFacebook iwona ebengijwayele ukusebenzisa kakhulu but sengizowasebenzisa onke ama-social media kakhulu. No-YouTube link ngizobashayela bafowethu, no-Instagram ngizoshayela izinto ukuze ukwazi ukungithola yonke indawo, kuya ngokuthi wena uthanda yiphi social media bafowethu. Ngiyabonga bafowethu, ngithi nibe careful nje bafowethu kakhulu, nibe careful kakhulu bafowethu. U-social media uyonile kahle kahle lento yokuthi kuthiwa kwenziwa imali kuwona. Mina-ke uma-monetization angiba-onise ngisho ukuba-onisa ngenxa yazo lezi zinto lezi ukuthi ngisuke ngiyanya khona lokhu ukuthi vele ugcine i-target yama-scammers nama-hackers. But ku-Facebook uya-onisele automatically kwezinye izinto, kusho awunakile wena ufake ngisho ibhenki lakho lapho, kanti ofezela bayabona ukuthi wena fana ngabe sekwenzeka kanje. So ngiyabonga-ke bafowethu, yonke into ngizobuya nje ngokujwayelekile. Ngase ngizoqala ekuseni mina-ke bafowethu, angizi nalezi ey'jwayelekile, ngiza nalezi ey'suke ngajwayelekile. Ngiyalazi ukuthi abangibonile endimeni bekuthulekile impela, ngingekho kule yami kodwa phela ngisho ukuthi bese ngithulise yonke indima. Cha, indima yebhola ibisebenza impela, nami ngisalibuka ibhola. Ayikho igame engaze ngiyibuke but bekungasebenzeki ngenxa yengqinamba ey'thile engicabanga ukuthi izolunga impela ngoba okuningi sekulungile bafowethu. Ngiyabonga.